ngoba njengoba uzwile nje ngibona ukuthi namhlanje umongameli uphendula umntwana waphindayela ngokuhlobongela kubandlula enkulu wethu kwi-projects nokuthi-ke ahlulwe amanzi bese bayisecubezi inkampani esehlobonga phakathi komphakathi. Iy'hahadolo lezi ziyahlulana ikakhulukazi uma usuyiqala usumdala noma uyiphuzela izizathu so-stress. Manje-ke mnguni ukuthi ngiphuzwa amakhosi njengani njengoba ngihlangene kanti futhi lapha kwakukhona amakhosi. Ngakho-ke ngithi cela ninginike ithuba ukuthi kule mpelasonto ngikhulumisane namakhosi kanye nomntwana ophinde angene njengoba naye ebekile ukungakhathazeka kwakhe. Phinde futhi ngikhulumisane nabaholi okuyibona abamlawulayo ubaba uKhuzeni bese sikwazi ukuthi-ke sibone ukuthi siya kanjani phambili. Cabanga ukuthi isonto liyosombuluka kanye